ukuthi lapha emjondo lapha because ngiyazi ukhulele kahle kasi bakapana amajita kapana ngokwabo of which is fucked up things lapha benza amasimba lo of which ngeke si promote but Jozi lifestyle yona I know is different to ekasi nasesowethu naseSanti is Jozi Jozi mfethu government say awuna mama awuna baba asiza komantshini asiza ngabo sibo athanda amantshini na Sparks I'll take Graham bafethu Mzilo Sparks no girls yabo ucheat uGraham ayabona uGrant yabona sibonge welcome guys from uSpaka namhlanje bafethu sorry ngokubhaya ndoda Grant mnandi amasweet push hey hey dala siloku busy ufuna ukurecorda sirecorda nini but at least now we've got a chance to record abo string ibhaya sixoxe into ezenzakalayo kasi yazi ama-word izolo since shine we should have recorded izolo so yeah man sika Sparks I don't know mele sikhiphe iveli nasi ka Sparks bamazi bayamazi yabo sivelile ikwakhe sorry isibhaya Sparks ndoda awutshela amajite ukuthi wena nabantu la ngaphandle Sparks ubani yabo Bloba amakepisi onodla ikepisi fake kepe emahlini so yeah man asize ngokuSparks ukuthi ubani yabo dubengani ngidumanga ne-ex ngijita nje kuphela sure igama Sparks but then obvious abangazi abanye ngobanele of which Orange Farm ngikhulele khona Kaslami but then not Fandiwa not Fandiwa no ngathuna ikasi but unokuvasha umasodra ikasi nje sengisho ngiphela but not Fandiwa ukuthi like ngalifakela engqondweni akusikasi okay no ngiyakuzwa but then obvious ngikhulele khona no hayi yazi nje kumele bayazi ukuthi ukhulele vibe no so from ekasi so like obvious Soweto esotho from Snake Park nasejabulani Soweto no laba kwazi khona bathi ubanele bayazi ukuthi usisodwa no man that's our side so yeah man asingeni just buy Sparks ukhulele va sikhuluma upbringing yakho ntwana khona ukuthi yabona manje igreni so ukuthi yabona izinto ezibhaya obvious angeke disclose yabo no akunajava sure but then mfethu nasiqale ngoSparks uvelele va Sparks mfethu umuntu okhulele Orange Farm ngithola kamala ka Sparks ngalithola surely from 2000 isikelo siqalela ngayi ngisicela ngayi eGavas eGavampik sure no nami ngigeleze la eGavampik but mina ngifike la sengishabo ma I think grade 3 bese mfethu Gavas mayivula surely 2005 bengigeleza la 5 ngithola ngathi grade 7 angiphuma ngadecide ukuva ukuthi ngiqedele lesonto ngoba ngayisonto wayesogeleza lesonto geleza ngala isonto ngithola within me like there is a purpose why like ngichoose ukuthi like ngivaye ekasi ngoba into ezibhaya into ibhaya ngithola phela mina mfethu ngikhule nama-out engithi manje yiye ekasi no yiyo ama-out engaziyo ukuthi ama-out lawa mfethu abantu ababhaba wathembile amanye ayahlupha ngithola mina mfethu I would go from here mhlawumbe ngiyobuma JC or ngiyobuma 9 or ngile mfethu 2 noma eva like abantu ababhamba mfethu bakuphethe show Sparks sure no Sparks ngiyawuzwa ndoda uvelele kasi namashita bhayi waziyo ekasi khulula ngoba la ngathi maybe no amajita ke yabona ke manje sasikhule sonke angisakhuluma manje so Sparks wasoma namajita khuluma abantu abasaphila noma abasaphila because okay nabasekho nabo let's include them because nabadlala history empilweni yakhe ngithi
in other ways. Mina mfethu sekele yami incane ntwana. Sekele yami incane. Hayi incane bro. Yeah. Sekele yami incane. Yeah. Okay. No, asizwe ke ukuthi awubani ke. So like mfethu obvious mina ngumuntu la eduze la. Yeah. Angithwala. Angidlaleli ukuthi ngizothi nginabangani fair. Fair yeah. Hayi. Amajita akho amajita engigoma nawo mfethu asekasi. No currently. Currently intwana ngiyazivalela. Hlezi uzivanya ngibona ngathi before bantu engikhuluma nabo Orla Fixo. Yeah, shout out inja yami la Fix boy. Yeah, Figi. Oh, Figi lo yeah. Orla yeah. Wakhatebe yeah. Orla. Stimbani nginayo izolo ngishayile nje. Oh. Since ngicina 20 think boma 2022. Ngicina kudala yo. So kushayela around in all recent. Yeah, izolo. Because now it's 2025. Yeah. Ngishayile around izolo. Nakhona obviously. Injakho ke la. Sangane Fortman ngithola. Yeah. Nje ukuthi lo muntu khona fika picture. Yeah. Ngibona. Ngithola. Yeah, Canada. Canada, yeah. Canada. Yeah, Canada, yeah. Israel. Inja yakho. Yeah, inja yami. Yeah. So yeah, man, cause let's talk about more cause why you via you guys. Yeah. Yeah, via to Sparks akasekho. Oh, no Sparks. Mfethu yabona empilweni like you need to explore. Yeah, vele we need to explore yazibo. Ezinye izinto uzibone ukwenzakalani. Yazi impilo le wengakhona ungezwe abathi. Kumele uyibone. Angithola. Yeah, but then ukuyiboneni kwakho mfethu kumele wazi ukuthi like khona ama advantage, khona ama disadvantage. Yeah, ngiyakuthola. Yonke into yenzayo. Yeah. So when in your life ama advantages akho. Yeah. Siqala ngento ezinhle. So singajahela into ezinhle, siqala ngento ezinhle. Zibhayi izinto mfethu umuntu aziphushayo ngithola. Yeah. Nah man. Ngithola. Ngoba izinto ezinhle zibakhona nakhona, ezimbi zona ngeke sisale. Eshintwana. Ezimbi zona ngeke sisale, hlezi zikhona. Umjita mfethu uyazi mfethu. Ezimbi ndoda hlezi zikhona, ayikho enye into. Mfethu yonke into mfethu inesikhathi sayo. Yeah. That's valid. Yeah, ngitshela ukuthi yonke into yenzeka for a reason. Yeah. Ngithola. So ukuthi like uyithatha in a positive way or in a negative way. Yeah. It's up to you. No man. So yeah guys man, chill on Sparks, Simzulu Sparks ring isibhaya baba, Sparks ring bangani. Yabo into is grand isenza again, yabo. So now we don't know bro, we need to go deep if we have to, yabo. Go deep. Everything experience. As in life, not experience into ezinye ezithi mawuzenza. Uthi awana le ngiyenzile vele ngisakhula, but no. I don't wish ukuthi ngibone ukuthi ngibuyela kuyo. One angozi usikhuluma into ezinhle of which asitshelanga zona, maybe it's private. Yeah, maybe it's private of which you're not gonna indulge in that. Like ekugcineni ngizothi ngiyakhuluma bese into zakhona zibhede yabona. Yeah, no, zingakaveli, no, akunajaya. So ezimbi zona ezenzakela because everybody unazo into ezimbi yabo. Ezimbi uyakhona uzibona ukuthi yazi le nto embi ngiyakusaphinde ngibuyela kuyo. Ezimbi wena nazo mama experience yakho mawubhekile. Intemba abangani. Abangani. Yeah, abangani baflopisana blood. Intemba abangani. Abangani baflopisana ne. So like empilweni ijela ukuthi umngani wakho monemeli yakho kumele kube umngani wakho. Even though indaba zeimeli bra wami. Even though amamedi naye afaka up sometimes. No, njengamajita. So like iba umngani wakho wena self nabantwana bakho. Ngeke ujikele umntana wakho. Vele ngeke. Can be. Sure. It can be. So like mina give me bad experience kuba abangani. Yeah. Abangani mfethu they mislead you ukuthi wenze izinto ezibhedayo. Yeah. Angithola. Into eqala nje ubona ukuthi liyakubhayizisa abangani. Angithola. Yeah. Umngani vela ngeke athi thatha yenza ngeke yenzise. But then uzoku-influence ngamagama ukuthi uyazi into yakho. Yeah. Nyakaze kenzisa because besacabanga ukuthi umngani ukwenza kanjani because
uyakhuluma umngani because kunezinye izinto akekho umngani mfethu ungakuthatha athi yenza ka so. No, uzoku-influence. Ngamagama. Uzokhuluma nawo ntwana yazi into Ukhuluma ezimanje nawe. manje. Sure. Njengawe mfethu ungakhona ukuthi ushasha umuntu akugaye imali no. Yeah, vele. Ngitho nomngani wenza kanjalo uma ufuna ukuthi wenze into ebhedayo. Afuna ukubona uflop. Ufuna ukubona uflop. So yeah. No, so like mina kimi mfethu bad experience abangani. That's why most of the times ever since ngaba ne first born, bese ngaba ne second born. Yeah, i-first born yakho inangaki? First born yami ina 5. 5 awukhulisile 5. Sure. Second born khona? Yeah, second born khona. Nangaki? Maybe 4. Ikona 4. Sasencane bana. Oh, sasencane. No, Marina 1 year 2 months. 1 year 2 months. Yeah, nah, sasencane sazo. Bafethu sikahle sazokhama upolipoli bafethu ne background. Yeah. Sikahle amaperiperi amachita apha. So yeah man. Back to Sparks. Abangani. Yeah, abangani bro. Ngobhekile wena umuntu anga let's say uthola impintshi entshe intwana encane fresh esasangena industry. What will be the advice kuyo umtshela ukuthi ndoda? Hey. Abangani ndoda. Guys mina mfethu what I usually do most of the time. Yeah. Thola umngani. Yeah. Or like ngikhuluma nentwana like. Yeah, intwana encane like. Always mfethu ngikhuluma ukuthi intwana izibheke. Because like isikhulela more especially like Orange Farm. Yeah. Isikulela in like it's a good background, but then at the very same time it's a bad one. Akubhayizisa. Because vele speaking okubhayizisa intwana zasekhasi ngiyazibona into encane lapha ezagijimisana ngamapanga. Yonke namajita lapha ekseni lapha. Uplomela amajita ngibona nje ipanga sendize izungipanga ayipanga yini what's this ipeki. Yeah, ipeki sendize cabanga into uthi ugubhe imali wena usebenzisa ugabha umuntu. So like mfethu yazi lento lena mfethu no lento le yenzakalayo no ekhasi uthi like mfethu ngifuna ukwaziwa. Yeah. Angithwala. And ayasipani kanjalo. Bakhona abayaziyo abandluliyo abasekho manje. As like mfethu empilweni kumele ube motivated. Yeah. Umuntu bawubona especially kasi. Kumele ube motivated. Yeah. So like ngisho ukuthi abantu bayekasi lapha not motivated. But then abanye some are motivated. Yeah. Angithwala. Yeah. Kumele uhalele something. Ubone yenza omunye umuntu uthi this person wenza into. Yeah, wenza into grand. Angithwala. Yeah. Ungafuni ukuthi like Jona omunye umuntu like ufuna ukuzibonalisa ngendlela yemi ebantwini. For in. Yabona. No like sengisho. Abantu benza kanjalo because like bafuna status. Sengiyasho leso status leso usifunela for in. Exactly nami into engayicala. Ofithi ngihlezi ngitshela intwana ukuthi intwana zikade ube grand. Yeah. Mina mfethu most intwana mfethu mazingibona angeze ukuthi Sparks kanjani or sinyadeleleka mfethu mina mfethu ngumuntu wabantu. Yeah, yabona vela Sparks uyiphethe umjito grand. Umjito mangibona sure Grootman nawe Sparks grand sure. Ngeke ngibone mfethu sengilwa nabantu estradeni for into ezinganangcondo yeah. Mfethu mina ngilwela into umuntu makeze kimi mfethu obviously kumele usafe. Kumele obviously ngilwe mina self. Yeah, uprotect. Angeke ngisukelana ngambe mfethu. Singikapha abantu estradeni for yini. Ayikho into engizoyigcina ekugcineni. Ayikho vele because into engizoyigcina ekugcineni. Into ozoyigain ebhaya ilukhuzana itrongo yabo ijele uzoyigain. So like mina mfethu esayidini lami mangenza into ngiyacabanga cala ukuthi ngizolahlelwa into ebhaya nengcosi. Yeah, kumele uzikhulise. Kumele ngizikhulise ube nazo grand. No, that's what's up. Yabona lapha igama lapha. Into grand Sparks. Nala ngiyakuphakamisela because intwana zasekhasi nazo kumele ziphakathi nazibonise manje angazi man into bayidlale bayibhemayo. Nakhona mfethu ngeke ublame like mfethu lento le ingomuntu mfethu ikuwa fana nemoto. Ngithola umuntu ufana nemoto imoto ungayithengisa seyintsha but then in a long run izokugaya inkingi kuya ngawe wena self ukuthi uzimaintain kanjani. Yeah. Angithwala. Now mawukhulu intwana mfethu uba nama wishes
Yeah, ukuthi ufuna mangikhula like ngifuna ukuthi mfethu ngikhule ngumjito kanjani. Yeah. Angithwala. Nah. No, hayi ngiyakuzwa Sibhaka ndoda. Hey. Sure. Abafana babhaya I wish they were here bamamele ukuthi hey Roman podcast ringalubani sinoSpaka uMete Deep la sifikile yabo. Shall uSpaka around sichillile nje. You know, gonna talk about the Lord, my experiences, yabo into ezenzakala empilweni. But yeah, guys, you know we're on YouTube. It's Roman Podcast. That's why we're at TV. No Sparga, yes, Sparga, man. Ngiyakuzwa ndoda. Mara hey. Sparga into ezenzakalayo kumele nje no. Wasibhaya mfethu into esingakhuluma ngazo. Yeah, asibhaya ndoda yabo. Ilakhuzana abuma maranga kuwe sodra bangani yabo. Bangana abagrand. Yabona ngara isodwa mfethu. Yafana kwento eyi-one. Ne, like ukuthi mfethu sowethu mfethu. Mfethu ngara mfethu yo. Abantu mfethu they are goal driven. Bane dream avuke ekuseni wathi uyazi bangabona ukuthi nje ekuseni. Mfethu mina mfethu. Yeah, usengikhula nazo no mfethu zifair. Yeah. Fair. Yeah, mfethu ngikhuluma ngabangani mfethu abawominier. Engineering. Engineer. Ba amachita amavele yabona ukuthi amachita aphilile ahlaphukela afuna drive goal go given yeah. No amachita kumele sinaye kasi and akusinto engahlula le. Akusinto engahlula but then yabona challenge ama-challenge because omunye nomunye uzonomqondo wakhe abuye emkhukhuni wakhe because yazi noma sibheme emkhukhuni. Like mfethu yabona like mangingayenza i-trip thathwe nje indwana nje zayiyekasi uzithatha uzibeke boma-Sandton ngithola shaso ngomoya bayisilebo ma ngibamele bafethu somcova sithathe i-trip nje podcast futhi ne-Sandton yenza kancane mfethu boma le Mall of Africa waterfall ngithola shaye nje sibhomela Pretoria le mfethu abantu ngithola like uzozibona like man bazoba na-ridings leya but then angisho ukuthi banayo but then abafuni ilento le phambi kwabo ile yababhayizisi le status ngifuna ukubona akekho umuntu ozokubona uthemba akekho umuntu ozokubona sokusaba kwamanje but then wazi lo mhlaba nawo yahlaba mfethu akekho umunye umuntu futhi ungajabulela ukuthi umunye umuntu abhayizise yazi Sparks ungitrigger as a one gent who has experienced something. Angazi bra, let's talk about your juicy lifestyle. Let's talk about your juicy lifestyle. Sibona ukuthi lapha emjondo lapha because ngiyeza uphumela kahle kasi bakapana amajita kapana ngokwabo. Ofishe is fucked up things lapha. Benza amasimba lo ofishe ngeke si promote juicy lifestyle. But juicy lifestyle and I know is different to ekasi nase Soweto na Sandton. It's juicy mfethu. Government say awuna mama awuna baba government awuna mntwana for Minister of Finance Minister of Water like who nje kuphela usibheke because bathi la imali khona bathi la imali khona eJozi man kusebenza imali kuphela eJozi ube nemali uzohlala lapha because I remember I was taking taxis remember I was hlala now taxi rank and you're sitting you're staying that side now by Zolo there if you does a good ganja usually Zolo nabangani bakho manje ayinangishaya blind yangibamba ngalala angalala lapha yandoda akunajava amagreen so yeah man eJozi ntwana iJozi lifestyle ntwana bezikhipha lapha bezikhipha la bezikhipha athi singakhatha no ufuna inkaza khatha
Production. Yabo, sikwakhe sichillile. Yeah man, before the break besakhuluma ngendaba zase eMjondolo. Yeah, bethi eMjondolo abangani, lifestyle yakhona i-different than fast. Yeah, fast different than la yethu mobhekile according to your experience. Alright, yeah, according to my own experience. Yase okay, ithi isibheke kanje zi3 yaseKasi, yaseSoweto, okay, yeah, yaseSoweto, yaseSandton, okay, Sandton iJozi obvious. It's indawo eyi-1 ne? Because like obvious mfethu experience eyi-1. Into eyi-1. Okay, usho ukuthi yaseJozi indlu yaseSoweto. Ngisho phela lento le mfethu zihamba ngamayezi, ngihlala amayezi. Like eJozi khula kwami ngihlale uspend isikhathi esingakanani eJozi? Singithi kuphi eJozi? Yeah. I think 3 years. 3 years? Sure. Full 3 years? Yeah, 3 years. And 3 years leyo experience? Mara 3 years leyo kuyafana manje obviously ngisana ukushaya ijika. Yeah, iKasi, yeah. Because vele iKasi bekumele uvele. So kule 3 years leyo, I think okay, iJozi spend 3 years but benze into ezibhali. Yeah, more than lezi bezenzakala iKasi. Yeah, lingisebenzele. For me le lingisebenzele. Yeah. Okay, asitshele esingene eJozi kwenzakaleni. Udila nala abangani bakho. Benidume ngani because it's not like iJozi boy iJozi beSpanien olala ubuya eSpanien futhi uze endlini ubheme izolo ublome nje ibalcony ushaya ijoint lakho then ubile eflagini lakho ulala. Nah, weekend bukwenzakala ngalo. What was your weekend looking like? My weekend mfethu besihlezi bushaya every day amajita yazi esijiteni not during the week. Ngibuye eSpanien mfethu sometimes I would sleep ngoma 2 ama Friday yayi asilali. Akulala emotweni ngaphandle flat. Mara ushumpete fethi ngaphezulu. Lala yeza ngithini? Lolala emotweni. Yeah, emotweni. Ukuthi ngiphuma va emjivweni. Sibuye emjivweni. Angene endlini. Hayi, bekhona enye indawo yabona. Bekhona enye indawo ebiza forum eseplay. Ngithola. Play forum ya. Seplay. Jozi. Yeah. Ngithola. La uzikhala khona. Ziyawa lapha yantwana. Ngithola ngama Friday besicala la. Yeah. Eplay. Ngiyabhayisa nokubhayisa ngisho. Hayi, bhayisa utshwala. Bhayisa utshwala ubhayisa umuntu. Hayi. Hayi, sorry. Awukabhayisa lakufana. Hayi, silakufana. Okay, nah, just great. Masinomjito one wehlezi emkhapha. Futhi manje yeah lapha ngase kunjiva lapha lenzansi emabridgini ngase end. Hayi end. Yeah. Ngithola. Obviously mina ngithi bengiploma ngara Greater Men's. Yeah. Ngithola. Greater Men's vele ise end. Oh. Uma phuma eflatini lami ya late down the road. Yeah. Besibhayisa la. Ngithola. So like obviously mabangikhapha kuntwana besiphuma ngejeep. Ngemoto ngithola. Ntwana sondlula lapha angene. Ayenza into zakhe. Obviously estradini. Estradini yeah. Ushaya estradini? Hayi mfethu obviously ushaya estradini. Oh, uyaphika then uqeda bakufaka uyilukhuzana islaha. Okay. Islaha. Yeah. Uma ngene emotweni sibani. Maqeda vele bangishiye. Vele first time usekhoneni vele. Yeah. Angithola. Bangishiye. Akumnandi iJozi. Bekumnandi futhi. Akumnandi sure like experience ngiyayibona bekumnandi. So like bengalala ne. Shaya impilo yakho ni fast. Yeah, into yonke into ifuna imali. And imali into ehlezi ngekho. Ngiyeke uhlezi nemali ukuthi yazi. Obviously mfethu uyaphanda uma ungijita kube nemali. And ukuphanda lokho magcina kulidele izinto. Yeah. So uthi mfethu uyabona mawubona ukuthi lokho like mfethu uyaspenda. Yeah. Ma 8K. Yeah. Aspenda. Sure. Ngisa Spanish. Uyithola ne. Sure. Yeah, ngiyakuthola yeah. Spend. Yeah, vele obvious. Mara manje ispending sakhona kuzomela ehlezi imali khona. Imali manje wena ihlezi khona. Okay, wena Spanish you understand that. Yeah, mfethu ubhadala apartment, thenga ukudla. Yeah. Ngithola. Yeah, because boSpana ugesi. boSpana. Were you the one who beningaki scheme?
Uskimini C3. Ne-3. Yeah, bese kuba namanye amajiki. Nonke Wonke umuntu ngaSpar. uyasipana. No, Ngeke umuntu obvious. ongasipani. Okay. So imali wendla imali yeSpar. Kahle kahle. That's my point. Umphando. Umphando ukhipha umphanda kanjani? Ngibhayisa impahla. Bhayisa impahla. Namateki. Office namanje ngisayenza. Oh, nalobhayisa impahla namateki. Sure. Okay, anabafipla nje. Wase-Drizik. Akaqhubeka umphando. Abafuna impahla namateki. Abantu base-Drizik abasapotani. Na bra, ngasho kanje abakhona phela bakhona phela abanye abangona foko. Ngitshela nje. Ngitsho ukuthi mfethu ngafika neteki angithola uthi kumuntu ngaye 1.5 alibona umuntu etekuleli iteki 2.5 lisha but then umuntu akhona uzofuna ukuthi uhambe ngizogaya 500 ngigaya 300 yabona ukuthi akusumphando abomphando kuphi usejozi mangifika ejozi nengudla no ngithi 2000 uthi ngithi 1.5 bekhipha no but na online ngijabhayisimba singabheka abantu basekazi ne like online obvious poster like postal net angithola WhatsApp angithola la bakuthola khona then and angibhayisa impahla kuphela ngibhayisa nemibhede awu konke umstana nawo konke semalini asibonga wafuna imibhede bafethu uSpaka uzoshiya ama-details wakhe mase siceda ukuthi asitshele ukuthi ngimthola vama sengifuna uku-order yabo stuff la Roman podcast nakhona ngizobeka ama-details wakhona on the screen ukuthi manumfuna nimthola vama umphando no that's what's up my guy so yeah man Spire sikhulume indaba zabo Chick Sparks uthanda bo Chick Sparks akathanda asize ko Chick asize ngabo athanda ama Chick na Sparks I'll take grain bafethu Mzilo Sparks no girls yabo ucheat ugrain yabona ugrain tani yabona fresh mngani wami yes yazi ngibuya kwezinye izinto ntwana mako fresh na so awukhulanga wathanda vele ntwana hayi engibe ngiwathanda ntwana so wajika vana ntwana yabona umuntu uyitha lesa stage lesokuba growth sokuba responsible ne uyalila ukuthi ezinye izinto zikhathi no asking about your cause ngizongathi nabantwana bayithule sure so ufuyazi first born unomama second born same mother sure no that's what's up my guy that's what's up there Sparks wafita akafani nathi age now fit to kuphi shama different mothers of which story for another day ngiyakutshela ndoda bamba wa first born ndoda first born umula ngidlule ngarabe ngibona problem nayo ingosi khona yazi notomjita ndoda kunjena ne first born akho se-fraud yazi awumelanga ngaba lana sikufake so yeah man ubrink le so yeah Cause besiva I lost it yeah no before sikhuluma ndaba zabo girl because abo girl ushiyo tie ugirl awukho girl abo so which into grand abo girl bazokhiphisa entweni batawuhira bazokuhira ntwana ne bazokuhira ntwana wele ngara ama-sharks makhona ukuswima udliwa ama-sharks maka manje ugrand ntwana sweet Sparker so yeah man into ezibhaya ngayo business awuringile into ezibhaya bo into ezikwenzakala ukuthi asivula amajita amehlo ukuthi amajita abone ukuthi yazini ezinye izinto azenza amaqadi abuyele emuva uzibone ukuthi yazini thina isiphushele into zami abonye wani no manje uthi ubhayisa impahla ubhayisa imibhede ubhayisa amateki yabo into ezigrand ukuthi abantu nakhona umuntu abhekelele naye yazi ukuthi yazini uSpaka kunento azenzayo esayidini even though nabantu bakangazi but no bazocava so now that's what's up for obvious now nabantu abacava ababhayisi lokhuzana ama customer akhona bazobona ukuthi how Sparks vele business yakhe legit yabo vele uyadeliver anytime so nathi sikufunela ndo the way sikufunela ngakhona not a fee cheese fee sure cheese fee manje ku Facebook bakufuna mfethu Facebook ngusayipara
double I, sure. Sweephara. Hey. Ngolwephinde lapho. No Sweephara. Sweephara. Sure. Sweephara. Okay, no, akunajavi Sweephara. No. Nama-number WhatsApp now uzobagaya. Yeah, then drop it. Yeah, ngizowafaka nini ungabiza ke kusho. WhatsApp 0721698020. WhatsApp only, no call. Yeah, sibonga lapho ndo. I think si pushile. Sure. Into ethe first. Guess usobuyile manje. Yeah. Thinking about need to work on some other things, but sure. As long as just recording, it takes us how many minutes? Say long given. Yeah, I expect in the phone I flat at 13%. Nah, just pushing about few too. It is a shadow around the sparks. If I can flat, I think I'm very flat up. How many percent? Yeah, 11. I'm 11. Yeah, 13. Sure. Yeah, so I flat and I sit there. But yeah, man. Sibonge nje lesikhathi lesisiphe sona. Sure. Angazi ukuthi nawo ama-guidelines maybe ongawagaya ama-cheat asakhula ekhasi Soweto. Like mfethu ukuthi iba uwe uzazi ube self motivated. Yeah. Angithola. That's the most important thing, yeah. Sure. Angithola. Then okuningi kuza ngasemuva. That's all I can say. Impilo yakho, but then yeah. But I feel up to you ukuthi like uyithatha kanjani. I feel like we didn't disclose ezinye izinto ezibaba thina kusijayi because ngizile nayo yabo. So man akusijayi asisiqede. So nalezi sizikhiphe I think is enough. Self discipline. So sibonge lapho until meet again. Danko. Roaming podcast. Yeah.